Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Sithatha ithuba sibingelele Ningizimu Afrika. Igama ulinde kuhle usibongiseni. uDr Life Nsizwe yakwaNongoma ihlala Nkosi kwinkamdlokombane evudla amadoda. Namhlanje ke ileyo ndaba kwenzeke podcast new episode siphethe lapha ke uGadla umfoka Nxumalo Gadla bethithiza abafana bafakwazana isinqindi sentombi siyabiza sibiza ishumi nebhodo netshalo ngaphezulu usivathe ngivasheni ngale kwentaba hey umashinga ngivasheni ngale kwentaba siphethe insizwa bafowethu siphethe insizwa yaseshowe umfoka Nxumalo kanza kwethu ngiyathemba uzolithozela lolu hlelo lakho la namhlanje kanti ke Ningizimu Afrika uzokhumbula ukuthi insizwa yaseshowe lapha na ke emandla adlule yebo uyadlula uphethe lapha inkosi ke ushange kanti ke induna yesigudu uhlongwane kanti kumculo kaMaskandi njengoba engumculi kaMaskandi waqala lapha ukucula ke ngo2008 usazosixoxela ke kodwa ukuthi phela kaqhamuka ngesengumculi kaMaskandi uqalephi ngoba uqale lapha esayigoso uzosixoxela ukuthi ke khambe kanjani kwaze kwafika la khona esengumculi kaMaskandi kanti ke waphinda khipha ialbum eyayithi ke intshukantsukane inkane ebomvu udumo lwamangidi oduma ngeze iphakelwapi icala kwaBlue idiqa lolimo njengenja inkosi yezinkomo bese kuba lapha na ke isikhova FM kanti manje nje trendayo ka2023 uphethe lapha na ke amatema lombhemo okuyona ke einkundleni zokuxhumana okuyona ke impela nathi sesithi siyalandela Gadla kwenzenjani Gadla kwenzenjani amatema lombhemo ayabajabulisa abantu futhi ke bajabula ngempela mfuka Mtunga usho nje mfowethu bajabula ngempela hayi ngifikile endlini zokusakaza mfowethu sizokwenza kwenzeke kuqhamuke kuGadla bethithizo uqedisa intombi sabeza sibiza ishumi lenkomo nenkomodo nebhodo netshalo ngisivathe kolayini ngomahlenga abashalene ngalo kwentaba ngomuntu nosabeze bethembe behlatshe kuba Nxumalo behlatshe ingaba enkulu khulumana banamanga babona izinqe zakhe lobhu ngafika ushaka tsange intombi yalifihla ibhayi ibingamazi ukuthi izofika umagama lo njengelanga ngoba umthandana bamzonda umanikela ngeshumi noshana bayithupeza kumzela ngeningane zawuqala umthandazo zathi ngiphuza ithole lengane kababa umthandazo wengane awufika ngezulu noba intombi emshiya qomente emsehla kakhulu eduze ngumzo wagodla nani mavakana nadela ngomvakana beni ngoba ngene ibithula umzimba usulwa nenkunzi beyisaba kwenza service man lezi bongo ke ngeke uyithole ko Shoprite ngeke ningasho kanje lutho noma ungane imali engakanani ngeke uyithole ko Shoprite ngeke ungene nje uyicakule njengesinkwa lutho mfowethu ngifuna ukuthi singene sigcile mntana ekhehla sikubingelela bhuti omdala endlini zomsakazo mfowethu kwenzeke siyazi bhuti omdala kuholulu ukunithola ngamadoda amatasa kodwa egcineni sasakwazi mfowethu ukuthi ufike la kwenzeke sihlonipha isigaba senu mfowethu ngoba kuthiwa wena usuke usuphezulu izwa okuthinta emaqakaleni bese uphenduka umchecker bese uyamdonsa ungavele nje udlundlutheke njengenkomo engenaso ubheke phambili ungabusakhumbula ukuthi kambe emuva ngangishiye bani kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi lento sayikhuleka kubacula ukuthi noma ngayibona usuphezulu kangakanani kodwa iza eziteshini zomphakathi iza kuzinto eziqalwayo ukuze izoba ingxenye ukuyikhulisa ngoba zikhona izinto ezidinga wena kuphela kodwa zikhona izinto ezidinga wena ukuthi usize ngazo ungakhiphanga imali wathi uSigwili esivakashele khona la uSigwili ucula umculo gospel yes wathi mfoka Khumalo ngiyajabula ukufika la into engijabulisile nishuthela emjondolo but istudio senu si top ngendlela esimanga mase ngene phakathi kuhle wathi yena wadunyiswa uKhoza FM elalalelwa ngabantu abangaphezulu ngokwa 6 million ngaleso sikhathi wawuthola mhlawumbe u10,000 ama followers so kulama lo 10,000 wama followers wathi okay let me go back ke now and share lo 10,000 wami ke manje so mayeza kwi podcast sina 1,000 subscribers ufika ushiya u100 oma subscribers so uyabona ukuthi indlela okukhuleka ngayo wena lokho kuphethe ukushare nomunye so ngifasa kunjalo kakhulu so ke mfethu asiqale ekuqaleni Gadla bethithiza before afike abe umculi sifuna ukubheka ukuthi uqale waligoso sithatha usibeke Gadla mfethu ekukhuleni kwakho ushaya insizwa nengoma mfethu mina ingoma ngithi ibe into nje engathi
iyaqhubeka ngoba ngivele kuthiwa ubaba beyigosi Oh yes. kwaphinda futhi umfowethu omdala wakwethu waba yigosi Yes. siqhamuke nje thina ezosina ingoma sisasina ingoma sisemakhaya sineminyaka impela la ko 10 Yeah, sisina ingoma nje yabafana abancane emakhaya Yeah. kodwa silangazelela ukuthi nathi so eThekwini sifuna ukusina nobhuti kwaze kwathi ke 1994 ngawo umuntu ke ofikile ehostela la kwaMasho Ngizalwa ngo93 Yeah. mina. Ngizalwa ngo93. ngo1994 ke ngafika ehostela la kwaMasho Sure. ngafika ngahlangana nezinsizwa sengisinaka ingoma nami manje yaseThekwini Yeah. lengangiyithanda uthe ngo1996 ngaba yigosi Yes. ngaba yigosi ngo1996 ubhuti ingoma ubesengasekho eThekwini esesegoli Yeah, but yeah. ngo96 ngaqala ngaba igoso ngadlala ushameni nje ngayishaya insizwe engomeni ziyazi ezibukayo lo hlelo akekho umuntu ongathi ugadla uqamba amanga kwashe cha insizwe ziyazi nje isangena mangabe kokhuluma ngesangena babizwa ngesangena ya otho igadla nesangena kuzothiwa igadla nesangena nje ingoba ngase ngene emculweni kaMaskandi kwakuyisangena Kahle kahle. iqembu likaShameni isangena lithiwa igadla nesangena nje ngoba sengingene emculweni kaMaskandi sengimixe abantu besangena nogadla eseyimele ugadla esewumculi iyahlangana kanjalo kwazogcina futhi ayisabizwa manje ngegadla nesangena uMaskandi wami ngathi mangithola ukuthi isizwe sakithi kwaNdwandwe sikhulu kakhulu Yes. sisizwe sikhulu eMpumalanga Yes. sisizwe sikhulu eSwazini Yes. eSwazini nje sinamakhosi alapha ko 7 Hayibo. yeah eMpumalanga sinamakhosi awu4 Yeah. manje Akwanxumalo. Hayibo. manje base bethi ey igadla siloko simbona lo gadla nesangena asibesingazi nokuthi umuntu wakithi lo Oh yeah. plus eKZN kuukuthi nina ningaphansi kombuso wakwaZulu yeah usho ukuthi ke gadla kushintsha le gadla nesangena thani gadla Nxumalo ngoba isizwe sakini isikhulu ukuze sizokwazi ukubona ngashintsha ke sekwase kubona ugadla nje Nxumalo uMaskandi yeah. So ke buto omdala ngifuna ukubheka ukuthi ngalesikhathi ushaya ingoma uyigoso uhlonishwa ushaya insizwa yayikhona lento yokuba umculi owaziwayo okulesi sigaba njengamanje noma yinto ekufikele njengokwethwasa yayingekho nje ngempela futhi yayingekho ngempela kodwa lento iqhamuke kanje sure iqhamuke ngenkathi sekuthiwa mina ngiyekile ukuthi ngithi amagoso bethi manje ayodlala ushamene emakhaya sure athathe ingoma zoMaskandi oh yes ayosina ngazo ushamene lapha yes mina kwafika lento ethi mina ngikhandele mina ingoma yami yes ngenkathi ngikhandela mina ingoma yami kwase kuqhamuka insizwe ezithi hayi wena umculi wena kahle kahle wena funeke uthathe lento uyoyimisa ngale yenza lento yombili okwafika insizwa zathi hambe yosiculela uMaskandi wena ungangena kulezi insizwa zikaMaskandi ngase ke ngimuva kanjalo ngiyokwenza nje kuvela iCD nje ungikhethe bani ngathesta kuqala ngeCD ethi unembeza iCD ephelele kodwa izangidayisa ngathi ngifuna ukuyilalela mina ngayilalela ngayithola ukuthi hayi ngiyigoso angiyena umculi kaMaskandi ngathi hayi ngiyokhipha iCD enye landelayo la ngizoba khona uMaskandi ngingabi igoso ngoba awukwazi ukusuka ukuzwisa abantu into efanayo embili ngase ngikwazi ukuyihlukanisa ngase ngibizwa ukuthi ngase ngithandela ukuthi nginobunkondlo la nginobumbongi kuloMaskandi wami ehene ufaka ispice osithandayo ngithi yabona nje umuntu uyabheka uMaskandi bamanje abakwazi ukuyibonga yes hayi abakwazi ukuyibonga abakwazi uyangivumisa futhi nabo bayazi uthi ayibonga abayibonga umuntu mayibonga uthi ngugadla bethiza qedise intombi sabiza sibiza ishumule ngoma nenkomo funeka asho izehlakalo ungasho uthi umshaya wensizwa mina umshaya wensizwa ungashaya umuntu so ke ngifuna ukungena ke la eqhawula kwethu ekutheni usukhona ke kuMaskandi wethu lo osuthanda kangaka isupport kungabe uyithola kakhulu ngapha insizweni zika Shemen noma ufike wazakhela isizwe sakho nawe ngapha kuMaskandi ngisakhile isizwe sami kuMaskandi sure
into eyenza ukuthi ngithi ngisakhile isizwe sami kumaskandi mina ngenkathi ngingena ngangena ngazi ukuthi ngizoculela abantu abadala oh yes ngangezile kubantu abasha ngoba understand ukuthi izinto engizoyikhuluma verse mhlawumbe bazoyibona idlulelwe isikhathi kodwa ngazi mina ukuthi zizobathokozisa ngoba kukhona ukuthi niyajiva kodwa abantu abadala bawuthanda lo mjive yabo vela qinane nje mangabe uthi ungaphuma ngokujiva kodwa uma uzosina ubamba ushamene uzothi nakho-ke mfana ngangibalekela ukuthi kungabi khona abantu abazosala besosizini kube khona abantu abakhululekayo kodwa ngithe mase ngiqhubeka ngathola khona abantu abasha esebethi babugadla khona lesizwayo la njengamanje njengoba ubona kuduma awumatema lombhemu khona bangekho lapha bathi alungile amatema lombhemu babugadla siyawezwa kodwa khona into esizwayo lapha ethi sasinento enhle sayona khona into esizwayo lapha ithi kwakusho insizwa lena kwadaka zithi kwabiyele mangithi nibanosongolwe impi ingene phansi bangena khona babugadla lapha sikuzwa khona mawuthi hulumeni sihlale sizwa kuthiwa umasho inkinga awukho umasho inkinga hulumeni holela amaphoyisa kuboshwe lezi igebengu igebengu zinemali ngaphezulu komthetho wena hulumeni wena wathi akekho umuntu ongaphezulu komthetho kodwa igebengu zinemali ngaphezulu komthetho sidonsa phansi ekujuleni trend zofundisa abantu kubhaliwe mfowethu sithi hulumeni holela amaphoyisa uyayizwa leyo mfowethu kuboshwe lezi igebengu zinemali ngaphezulu komthetho iphoyisa zombopha kanjani umuntu ono 100,000 thina sibe behola 15 yena behola yena 15 usuthi iphoyisa nje ma isigebengu lithi iphoyisa liyavela ewindini ukuthi indoda wagijimisa imoto kangaka vele isigebengu sivele no 10,000 sithi iphoyisa lifaka ikhanda phoseka imali la lisuke lihambe uyaqhubeka lo muntu uyobulala abantu lapha afika shayisa ibhasa lilahle phansi hulumeni mawuthi akekho umuntu ongaphezulu komthetho holela amaphoyisa imali eyanele ukuze ebophe igebengu hayi bafothi makhulunya ngogadla ukhulunya ngokubhala ingoma nangokufundisa usukhuluma ngomuntu ogcina ngani yakwethu ngifuna ugadla bethithiza kunezinsizwa eyikhona emculweni ngiyakwazi ngoba umuntu wama lessons kakhulu umuntu okholelwayo ekufundiseni umuntu ongakhathali ukunika iziyalo nemfundiso umculo sikakhuluma kunzima ngandlela zonke noma ngandlela ongathanda ukuthi kunzima kanjani kodwa ngifuna ke sibheke izinsizwa yini ebalekile uma umculo uma ungena ungenela udumo noma ungenela imali noma ungenela isipho sakho ngifuna nje ukuthi ukuhlakulele nje lapho siyihlalele nje phansi siyibheke ukuthi ke sinike izinsizwa ezifuna ungena kulomkhakha ikakhulukazi lezi ezisuke seyithola ithuba lokutrend uma ungakatrend uzolithola ithuba lokutrend nobani nesikhathi sakhe kodwa ukuthi ungenelane emculweni ungena ngenxa yemali ukuthi ulambile esiswini noma ungeniswa ukuthi hayi mina ngifuna udumo lento isinje mntungu ngani yakwethu ngake ngaba kwenye meeting yabaculi bathi abaculi ngezwe into eningi lapha athi umculi mina anginandaba namali mina mina ngifuna ukuchama amantombazana hawu wathi omunye anginandaba namali mina ngifuna itrend musuthi uyabheka lolu dumo mali ungenamali kugcina kwenzakala ini ingakho ke ngathi uhulumeni manje engathi nabavikeli bomphakathi ngoba uhulumeni unabantu kuthiwa kunehhovisi lomvikeli womphakathi njengoba kade ngigcine kukhona ubusisiwe Mkhwebane uyadingeka ubusisiwe Mkhwebane la kumaskandi ukuthi kuzobheka ukuthi kanti umaskandi kwangowani ngoba umaskandi kwakuze kuthiwa awukhulumi into ethile phambi kwamaskandi ngoba uzoyisho umaskandi
kwangewona ukuthi thatha isipamdubule akazi usho njalo yes uthi ungadubuli uyakho uthi nje ungadubuli uma kunempi akuhlale phansi uthi wasikhuza impi uma skandi bona bebe nelaka lokuthi asiyokhuza impi bebengayihlohla ayihlohlwa ayihlohlwa impi manje ke uma skandi babekhandela ukuthi bazosho izinto ezifihliwe okufanele umphakathi uzazi noma bezokhuza uhulumeni makuthi uhulumeni unenkinga yes khona ingoma engayibhala ethi uma ikhansela uma kufanele liyovotelwa liyagcwala yonke indawo liza uma ungaboni kuyeziwa la ukhona uma ungakwazi ukuhamba kuyeziwa la ukhona yes uma ngabe ungenayo imali yokugibela uye esikhungweni sokuvota ikhansela ezoyikhipha imoto ziye esikhungweni sokuvota yeah kodwa uma sekuthiwa kufunakala umsebenzi yeah futhi ukuvota kukhuni ucross yeah kodwa uma sesifuna umsebenzi kuthiwa email ngiyakhumbula yakho ufuneka imininingwane yakho uthi wagcina kwa grade bani wena esikoleni yes kufanele CV yeah kufuneka CV kufuneka ukuthi wagcina kwa grade bani kuthiwa email mangakwazi uku-emaila kodwa ivoti laba lo kodwa ivoti lami lilula kodwa mase ngifuna umsebenzi kuthiwa email no wagcina kwa grade bani wena esikoleni ngiyakuthola ayikho into elikhuni makuyovota yes kodwa mase ufuna umsebenzi ugcine kwaba esikoleni so now ke sibheka ukuthi abaculi bakaMaskandi yes funeka mabengena emculweni kaMaskandi abangashayeli ingoma zokuthi kumnandi ukujola kumnandi ini bethatha ingane zabantu beyijulisa ngengoma zabo ekugcineni lezi ngane zifuna ukulotsholwa sidinga ukwenzana abagqugquzeli ukuthi akulotsholwa umuphi nje uMaskandi sokwashaya ingoma ethi bafana lobolani kanti bathini manje kodwa ziyaduma endaweni ethile siyojiva sokwenza ini ukuze kuthiwa uma uganiwe kuthiwa kunelungelo emshadweni yes siyalingana seku50-50 kodwa angicabanga ukuthi kufanele ngipheke kukhona inkosikazi nase siyalingana manje eshadile kufanele ngiwashele izinto kanti yini indoda yini umuntu esifazana no shoot wena ukhuluma ngokudala manje imfundo isisho njalo ayikho into endala yabona nje umuntu manje wathi isidala yeah ngibuza ukuthi awusadli ngoba ikudla kwesidala awusagqoki awusaphuza amanzi yeke mfowethu isidala phela leso yini kube khona isidala kube khona isisha hayi kube kudala konke so now ngifuna ukubheka lana ke kulama trend aculelwayo ke ukuthi in terms of imali ke mhlawumbe umuntu ocula ongenayo inkinga othi yena hayi mina noma nganayo imali bukhona nomthelo omubi ukuthi umculo ungene watrenda wafika phezulu khamba iminyaka u10 because ukuduma nenhlanhla bona babugadla 10 years mhlambe naqala ukuvela kubantu nisakhona but bakhona bafika emva kwakho abasaphushwa nakuphushwa abasaziwe so ngizama ukuthola ukuthi abanye abantu bayashona Gadla banificile abanye sebeze bashona emhlabeni kungengenzeka mhlawumbe ukuthi incindezi ukuthi umuntu ubehamba phezulu requester ehamba ngemonto ezright eboleka imoto ezright ehlala ekhokhe imali emafletini uselapho nje umuntu iyakuma launch yes iyakuma launch ama CD makuthiwa nje ubani uya launch yes uma uya kuyi launch CD ufika umculo ongamazi sure ehamba ngemoto ebizayo uyihayirishile lo muntu uyihayirishile imoto uhluleka wenza ingoma ezintathu uhluleka ukwenza iCD ephelele studio kodwa uhayirisha imoto uqashile nakuleyo moto uzophuma ngoba siyongena estage uqashele bani uqashele bani
Yes. Bonke abaculi manje abazopromoter bafika bahamba ngeimoto. Akekho ufika nje egaxa isigingi ejulukile. Ephumela eTexini angena Ephumela eTexini. Lutho. Iyaphika ke lento. Yeah. Iya la ekuthenini ukuthi uzomosha yonke le mali kufanele ngabe unayo. Ngenxa loludumo. Ngenxa loludumo. Akayifaki yena ephaketheni yena uyayikhipha. Khona bangihlekisayo abathi uGadla wathi eguga waqoka kahle kangaka. Ngithi ubuziso ngempela kazi. Yes. Umuntu ogqoka kahle emntungu. Umuntu oganiwe. Onomuzi. Manje bona mabekhuluma ngoGadla ababoni ukuthi bakhuluma ngoGadla ozela abantu aba11. Isho shum na 1 ngale. Ozela abantu aba11. Labantu aba11. Yeah. Umagcino wakhe. Umagcino kaGadla ufunda ugrade 10. Standard 8 lo. Umqondo wazi nokuthi grade 10 baba. Ayisiqedile. Umagcino ilasibona. Yeah. Kodwa uzobuza kumina ukuthi ngigqokelani kahle. Umuntu ongafanele agqoke kahle umuntu omncane. Mina nganiwe mina. Ngisenengane efuna ugrade 1. Wena umuntu ongafanele agqoke kahle. Amakhehla yiwona ngempela manithi amakhehla afuneka agqoke serious. Aqedile amakhehla. Aqedile. Ayisikade ujulile. Aqedile. Awujulile. Manje ngazi kubatha singagqoka. Uma singakhuthaza ke Gadla ngoba inhloso yami sekuthenini ake sibonise abafowethu abangena ku-industry noma bibusiness liphi ukuthi ngene ebusinessini unomqondo wokwenza into oyithandayo unomqondo wokwenza imali ngoba once umqondo wokwenza imali kwahamba udumo phambili kwasala umqondo wokwenza imali kulolu udumo lakho yithi unelilandelayo umva kalokho ukuthi sifuna sibacebise mfowethu ukuthi bafowethu nithini maningena la ake ningene bafowethu niqondile because ubuthi Gadla ayikho into esingayikhuluma naye esingathi sifuna ukuyazi nani uGadla uyi-legend ufuna buyisele emumva kithi silalele manje sithule sijule enye nje into umuntu engakuthathela kuyona ile ukuthi bonke manje abantu umuntu uyabheka bafuna ukwenza ama-event umuntu mayefuna ukwenza i-event umntungwa umncane ngokwenza i-event akhona ama-event amakhulu aziwayo la eThekwini ukuthi uma kunombuso wamaciko uma kunempucuzeko uma kunegcwalisa ziyakhala ibuka lana ke awukwazi ukwenza i-event usahluleka ukukhokhela ukhuzana awukwazi ukwenza i-event usahluleka ukukhokhela umthandeni ngiyakuthola ngoba usho ukuthi wena wenza i-event kodwa umthandeni ungaphezulu kwakho ngamandla umqasha kanjani umuntu onamandla ngaphezulu kwakho ilento engisho emaphoyiseni umbopha kanjani iphoyisa umuntu onemali ngaphezulu kwakhe ngoba ngeke limbophe okusho manje ugcina umuntu enza into engaphezulu kwamandla akhe enze into engaphezulu kwamandla akhe ufuna ukugcina ethola ukhuzana ethole umthandeni bese laba abantu angabukhula nabo abancane abasezingeni lakhe angakwazi ukubabona ukuthi angikhule nalaba mina ngoba ngimncane okhuzane nomthandeni abomcineka no gemfo kancane akubona bami sho kuzokwenzeka nama-artist masikhuma ekhula ama-artist afuna ukuphila nabantu abaphezulu akhohlwe ukuphila nama-artist angangabo nama-events ofuna ba-attend nama-events afuna ukuya kwimpucuzeko akafuna ukuya kwi-event engangaye akazazi ngisho ungakanani okubhlungu uzofika afuna uvala umcimbi akazazi nokuthi ungakanani uma ngabe uyilinganisa nesiteshi esikhulu usho ukuthi uyisiteshi esikhulu la umculo omkhulu nawo mfowethu ilonto ufuna abaculi bayiqaphele ngithi nje labaculi abasha abayiqaphele lento ukuthi sibheke ukuthi kusiphi isigaba ukuze uzohamba kwisigaba sakho yingakho mina kwansizwa ngingathanga ngihlulwe angizange ngi overtake ukulwa kwami ngakulwa nezinsizwa ezisesigabeni sami umnewethu bengihleze ngimhlonipha ngaso sonke isikhathi noma ngabe ngiyambona ukuthi uyafuna ukuthi azogaxela usenelukuluku ukuthi awulo mfana wakhuphuka kangaka uthatha lo shuno khuphuka ngawo mfana ngithi uthi ngithi umnewethu hayi umnewethu ngikwazi kulwa naye umnewethu ngiyakuhlonipha aphatheke kabi agcine ngelinye ilanga engicomethile umfana lo
Umfana uyabahlonipha Ehlebada. ngaduma kanjalo ke mina ukuthi hayi uyabahlonipha abantu abadala lo mfana uhlonipha kabi lo mfana onta ngathi bengangithandi bonke abantu abadala bengithanda bonke Yes ngubambe ngalonto uzothi uthi uyakhuluma umuntu angayethu uthi ukhuluma lapho kubantu abadala bethi lutho yahlonipha umfana kaNkulunkulu uthi uyafika ngathi hey wena Zaka uzolimala wena. Hayi wena uzolimala wena Asikhali. uthi ngisa ngabantu badala ngiphotha izandla ngenze nje Yeah. ngihambela ngedwa phambili So mina kade ngifuna ukuchecka ke manje ukuthi I remember ngifuna ukukhumbuza indlela vele wakhohle vele kodwa ngikuxoxele kodwa uyakhohle ukuthi angisazi noma unyaka 20 khona isikhathi ngicanthe ukhiphe ialbum le eyatrenda nje oduma ngeze mangaphi noma udumo lo mangeti ngicanthe le nengoma yokuthi khona le thula selonivukana mina sidlala kwaqula abagwaze laba oduma ngeze okay ke kahle anganoma usokhozi FM okay ukathi usokhozi ashiya inamba yakhe ngoba ngafika mina ngazofunda la eThekwini ngo2012 then 2013 then ngabuya ngabo 2016 ngisazi lapho ngathi mhlawumbe ungakhumbula ikhipha nile album ungakhumbula ilapha impela ngo2016 17 right so sengikwane ngoma ngaba ngibuyile emakhaya ngenxa yamatoho hayi ngifoneke ngithi mina hayi phuthu Gadla ngifona ngo11 ebusuku angazi into engifonisayo ngifona ngo11 ngithi mina phuthu Gadla uyaphila mfowethu athi hayi ngiyaphila ngithi yazi nami nje futhi hey ngifuna uba ngumsakazi angazi noma Gadla lapha sakhuluma u30 minutes awungazi ya angikwazi kodwa manje sixoxa sabantu engathi manje uyangazi angisakazi yabo kodwa manje kwala noma sengifikile sengisaza kwintokozo FM sengimxoxa nthi hayi webhuti yimina lo wakufonela wathi awuwe lo lento yokuphila nabantu mfowethu 30 minutes ukhuluma nomuntu ongamazi ithini lonto yazi lento iyangilekelela kakhulu abafana abaningi abasaqhamuka abasakhasayo baye bangifonele omunye sabu kungifonela omunye abhaze I've got back shabiskani ngiyifonela inamba hayi buti hayi wrong number ngithi wrong number wena ubani hayi mina ngubani wakabani ubufonela bani pho hayi khona umuntu ebengimfonela ngithi mina hayi bungafonela uGadla ethi hayi manje ngiyesaba njengoba sekwavela WhatsApp inamba yami nje mina akekho umculo ongenayo akekho noma ngabe umncane noma ngabe umkhulu inamba yami banayo siya WhatsApp nabo bangibhalela ngisho ku Facebook ngiyaphendula yonke ngoba ngifuna ngibe usizo kunosizo nje olungangikhokhisa imali futhi omdala engabe olungenza nje umuntu ngimlekelele aphile ayazi into ayenzayo khona umunye oyethi bafona athi ngifuna nami ungidumise ngidume njengawe ngithi mina ngimbuza ukuthi ngayidumisa mina ngadunyiswa ubani ngiyazi ngithi ngaduma nini mina ngithi fana mayikho lonto asiyazi lonto umuntu ubone esedumile akazi ukuthi umuntu uduma nini akazi ubona usudumile manje mangase kuthiwa asenzeni izifundo zokuduma ayi anamanga ngabe unamanga umuntu ongathi unazo ukuthi uma ufuna ukuduma uqala la ufunda ugrade akho grade 1 akho grade 2 akho grade 3 udumile uvela ubona usudumile yeah mina ngangitshela ngempela ukuthi ngoba lukhona uduma lungenamali yes lukhona uduma obona uthi ake manje sengikwazi ukukhuluma nobani nami understand ukuthi ngumuntu yeah sekunomuntu okwazi mina ngiqala ukubona abantu bengahleka mangibatshela ukuthi ngithi mina usukela koduma ngeze yes uyabona uduma ngeze bakude kanjani yeah usuke koduma ngeze ngizofika kule CD engikuyona amatema lompembe yeah ihlayo ukuthi ayikho CD mina sengingakhipha isandla ngakhipha imali ngikhipha imali ephaketheni lami uyokwenza lo CD kuyabiza phela downtown akusona istudio kodwa manje kusimelele bhuti lokusimelele yini ngimi ngekhono ngimi ngento ekuphilayo angikwazi ukugudluza into yami lapha ngoba abantu abangiseka bathi
hlala la lento ukhokhela nje studio kukodwa ngikhokha imali eko 19,000 istudio sisodwa angakhulumi ngabantu abazodlala iginqi abantu abazodlala iginqi nama-backers bawu 23,000 ushuthi umuntu angalithi 23,000 no 19,000 40 asikhulumi akunayo indawo ukuhlala eGoli uhlala lapha eThekwini mina ngihlala eThekwini mangisegoli iskim sonke sami ngisuke ngihamba naso esuke sibhuka ihotel masidle ekseni masiphuma sidla ekseni siyodla sihamba sodle eMcDonald's bahleze bebona nesikhathi singanani le album 4 days wo 4 days ehotela sivuka ekseni siya ko McDonald's shaya itiye nabafana elifresh ibhinqa lelo uyalibona ukuthi ibhinqa induna yezizwe ngisemakhaya kodwa ngibamba umculo la kaMaskandi ziyakhala kaMaskandi ayikho ingane akekho umuntu omdala akekho futhi umuntu omdala ayi ziyakhala uma ingane hamba ekhaya hamba kuma wakho momdala futhi momdala uthatha impesheni hamba ushona empeshenini ubona uyohola ngiyadura futhi ngiyadura angikwazi ke ukuvela ngikwenze ishuthi mase ningibona ngingasakhiphi kuyobe angisenawo umsoco ngoba mina ngibhala ingoma ngibhala ingoma izi mina ngisa e-studio ingoma isiverse siyiqedile siphasisiwe isikhokhele imali yokungena e-studio bafethu thathena amanothi bafethu kuneyingoma ngake abantu abazi ukuthi uArthur Gacha wakwesithatha sino sesikoleni hayibo ngeke ukwazi ukuthi abazi ukuthi abantu mina umculo ngawufundela awuyibhenqa madoda mina ngawufundela umculo wahamba wahlala phansi edeskini ngahlala nje ufundiswa tshelwa inyanga embili sisemadeskini mangathiwa nje ngenza ngithi Gadla salandela abasakazi sabalandela Gamana Gadla mangathiwa nje ngithiwa ngiyacela nathi workshop wozani bengezani labaculi banamhlanje ngeke beze bazothi ukuthi wozani izofunda kho mala kho lutho bazothi leyo baba ngazi lutho ayikho ukuthi bese sizokhulumela izindaba esikhulumayo sihleli phansi bazothi ngikhehle wahlala 2 months kabiya 2 months samba sawufunda ufunda ngomculo ukuthi yini into engayibamba nje lapha noma ngabe kuthiwa kunye kwakungigetha ngabamba ukugodwa bathi uma uye e-studio ufaka ingoma izothenga ubani i-target market utargethe bani bangaka abantu suba bazi kathi ukuthi le mangashaya le iyakubani lutho sasi anazi cha soshaya lethi uqoma ntombi mina nawe sohlala ehotel mangithi nje mina kule CD yabona kule CD sure ungayibona imi inengoma ezu15 bangaze bathanda lo muntu ayikhokha imali engaka ingoma ezu15 manje ngithi Nkosi ya kubuyazi Nkosi yami lapha khona ingoma ethi waliphatha kahle izwe eMswati waliphatha eMaswatini ngomnono bobukhosi basemandulo waliphatha kahle izwe eMswati waliphatha ngomnono bobukhosi basemandulo ilapha eSwatini idlala eziteshini zakhona ngibuye eSwatini njengamanje ama event azoqhamuka khona uGadla uzobe ucula ingoma yaseSwatini ngathaketha sibuye size kwaZwide siyakhuleka silumisa uZulu sikhuleka singamandwandwa segudu ethi singaba kwandwandwe thina singaba kamkhatshwa bethi hithaba kwasohlangana singamandwandwa segudu singaba kwandwandwe thina singaba kamkhatshwa ethi hithaba uMaskandi lo asohlangana sikhalelizwe lakithi kwanongoma ethi singaba kandwandwe thina kunyakaza amandwandwe umhlaba wonke kusukile eSwatini eMpumalanga amazwide ahlokoma inkalo zonke athi izwide uyithatha ingoma engaka abazi laba abafana baba ukuthi qondile uthi lo ukuculela amahubo lo ayapi angena amatema lombhemu sesiyavala bhuti omdala angena namatema lombhemu
ayabajabulisa abantu uyabona kulelizwe yabona kulelizwe thina sithikha into akekho umuntu obengabhala le ngoma akekho nesibindi nje amagwala vese baculi bakaMaskandi bangamagwala baculi bakaMaskandi bangamagwala vese abakhathwa ngavesa ngithi hayi Gadla akisho ngithini alizikhona wayishaya ngalezi ayikhathi usibindi zakho sithatha isibindi esingaka mina nginesibindi nje into nje uzoqonda nje kuyona khona bangibuza bathi ngathi inhloso yami ngangibhala ngomuzi odumile yeah usenkandla imuphi umuzi odumile ngathi lo muzi odumile usenkandla khona umsakazo odumile yeah usenkandla kukhona umculo odumile usenkandla mase ngizengaqala into yasenkandla bazongibuza ukuthi ubufuna izinto zasenkandla ezidumile uyishiyelele ngathi hayi ngeke phela nginsizwa mina angimfaka umfaka udumile nje vese kanti ngikamba manga isiphi ikole edumile senkandla ebizimali ngayifaka lezi ikole ngamfaka ukhusana ngamfaka ungizwe ngamfaka umakhanda umsolozi abadumile yini zangela zonke sekuthiwani manje amatema lompingi ayabajabulisa jabulani nani kodwa ngathi lo akawathandi ngiyafisa ungena ethi ngiyosanga nje kasi ubani lo ngawathandi kodwa ngiyazi ilo ngawathandi ubani bandini ngena ku Facebook ubona ukuthi bayawathandana ngena ku Facebook ubona bayathanda ngena ku Facebook ubona inhlamba ukuthi ingakanani kodwa wena usho umuntu oyedwa nje ngisho umuntu amatema lompe ayabajabulisa abantu amatemescope amatema alompe ayabajabulisa abantu amatema lompe ayabajabulisa abantu amatemescope lompe ayabajabulisa abantu engathi lona nje akawafuni ngambona nje ubani lo baningi uzoze ngizikhomba yedwa ngimkhomba ngoba kwenze njani phela uyabhala wena baningi ubhali wena bayazazi futhi abangawathanda ilokhu ithambo lenyoka lihlabela imzondayo shuthi lo mbhemu kahlahle uyisizulu esiqotho esigoqayo isingamlela ukwazi lokhu ucabanga ungayifuni le amatemu cha iyadla bhuti omdala iyadla yini singayi-eda bhuti omdala sesiphethe ukuthi kule album othi ugabenga uhlezi unama album lembuzo eminingi futhi bengayibuza ukuthi wasikhulumela singabasakazi beyiteshi ezincane ukuthi asiqashwa wakhulumela abasakazi abaculi ukuthi abaculi kuthiwa wozwa ivesi ukwenza isikhathi mangasengathi kuyaduma-dumeka kuthiwa hayi woza khona ingoma lapho ethi laba bethi ngibhimbe ezweni ethi ngabezwa angizange ngibalalele kwashisila uMisuzulu wathi isibezwe sibalale ikona ayingeke bhuti laba bethi ngibhimbe ezweni sabezwa azange sibalalele kwashisila uMisuzulu wathi isibezwe singabalale ethi kodwa mina ngimdala ngake ngabamncane wena umncane awukaze ube mdala sabezwa azange sibalalele kwashisila uMisuzulu sathi isibezwe singa ibisishintsha ingoma ithi isasinento enhle sayona sayona isasinento enhle sayona ayeqoma ngoca manje sayona ayemisiduka manje isayona aseyajola manje isasinento enhle sayona sayishayana izinto sayishayana emkangeni isayona seziyadubula manje isasinento enhle sayona ngoba iphethe isilumi isiZulu iphethe ingqikithi noma ungayixeka noma ungathini kodwa iyona ikhandi kuthatha kuyise mina kade kumele sisebenze samele mhlawumbe masibuya noma January ngoba into sezim kanje senze live emfethu sizodlala ubukhosi sihlanganisa abafana begini ke uzoshayela live emfethu because yabona mfethu umsoco wezinto anisalithola lithuba ufuna benalithola abafowethu ngoba uza lo msoco la kufanele sibizwe khona alitholakala ithuba abafuna ukuthi kuvele izinto enje kodwa amatema lombhemba fowethu asambe siwathenga akhona kuzozonke ayabajabulisa abantu zokuxhumana uma ungawathandi
uyazi ukuthi awathandi ngani unenkinga unenkingi Gadla bathithiza saphethe na imibuzo emithathu Yeah. 3 questions these 3 questions sike sibuze ke uma sibuza ke umuntu ke osuke sivakashele eGadla bethithiza sisuke sibheka khona sithi no uma ukhona lo muzo emithathu imibuzo egeneral le ukuthi mawuthi cha Khumalo mfana hayi bese siyadlula akuyona inkinga bese sidedela umbukeli ngasekhaya ukuthi asitshele la kuma comments ukuthi ubone ukuthi ithini impendulo la so ayi general ungasabi ngengigqilaza wangwethu wena wangithola kudala so okay question number 1 kukhona amaqembu zokubalela amaqembu awu5 asening umculo wesiqathamiya azoba u5 bese wena ngifuna ungitshele lelodwa olaziyo ngaphandle kwala amahlanu engiwabalayo ngibali Lady Smith Black Mambazo esikababa uShabalala ngibala iZulu Messengers esikamavula esikamkhizi Kholenzo bese ngibala iPhomore Golden Stars esikakhethe Mkhwanazi ngibale iRoyal Messengers esikaKhumalo kwaNongoma sipheke elilodwa iqembu hayi ngithinte ngisho ngabunga athi angikunikeza inqaba noma ngagodlanga lawo khona umuntu bathulisa brothers wow yeah umuntu bathulisa yeah hayi ukhohlonde kancane hayi ukhohlile hayi usashona wakithi umholo walo sesaphatha umfana wakho yes bamnandi lapha bamnandi ushuna ukuthi awuthe uye lapha kuyiKholenzo uye lapha okay pass ngiyadlula lapha ngicela ungihlelela la ubuningi bozinhlanga like sinamaZulu sinamaXhosa sinabesuthu sinabakhaladi but siyazi ukuthi angithi sinelimi sinelimi ezu11 12 ngalolu lwezandla sifuna ubheka manje ke abaningi ke but awuzukubasho by one ufuna ukuthi wena ngokwakho uma ucabanga randomly ukuthi obani abaningi eNingizimu Afrika but ngifuna iTop 5 ngizokunika iTop 5 ekuyiyona yona but bese uyihlela kahle ke wena ukuthi khona amaXhosa khona amaZulu khona besuthu abesotho bekhona amakhaladi bese babapeti bakuyiTop 5 labantu ngobuningi ngoba mangakalela ngakutshela lapha amaZulu awu11 mhlambe awu11 something thousand million okanye amaXhosa ubani million angithi uzokhumbula ukuthi siba u50 something million so sifuna ukubheka ke la ukuthi ngobani abaningi bahlele ngokwakhona njengoba ngunikile amaXhosa amaZulu abapeti amakhaladi bese kuba abesuthu 5 ukuthi ubani umbeka number 5 ngobuningi kuze number 4 number 3 number 2 number 1 ushithi ngiqale ku number 5 yes ukuthi ngokwakho ucabanga sizela abantu bahamba bayofunda bahambe bayokhohlisha bayazi le nto ukuthi ngobani abaningi kubalekile lokho kuze mayisuka impilo ucabanga ukuthi abesuthu number 5 abesuthu number 5 tika lapha number 4 number 4 amapeti abapeti yes number 3 sithe khona amakhaladi njalo ake ngiqale number 3 amakhaladi okay number 4 amaXhosa number 2 phela siyahle number 2 amaXhosa number 1 amaZulu okusuthi uthi number 5 abesuthu number 4 abapeti then bese bamakhaladi bamaXhosa bamaZulu do your research umbukeli ngasekhaya uGadla uqinisile ukuthi top 5 okay nayike sesivala ngokugcina last question 3 questions isaga lesi sichazele ebhuti omdala ukuthi sisho ukuthini sithi lapho kukhona isidumbu yilapho kukhona amanqe lapho kukhona isidumbu siyasazi la khona amanqe hayi izulu into elula izulu silula noma ngabe kuthiwa ngiyaqala ukuyizwa isaga yes ngiyaqala ukusizwa angaze ngisizwe kodwa uma sithi la khona isidumbu la khona amanqe usho ukuthi la khona ukudla noma into ethandwa abantu la khona inkinga yabona uGadla bafunda ngekhazi zaqala kwakuthiwa khona mawushinto yisho ube bold bese ukhipha amehlo ngoba la khona imali
ngeke ngabe nokucabana ngangabe khona amanqe lapha amanqe into ezohla yebo ya Phamisa mfowethu amatema lombhemu mfowethu saphuma kokugcina mfowethu mfowethu nama city nali city likaGadla bafowethu abayithola abantu socela nonjiniyela uzozama ukushuthela siphe eGadla la utholakala khona kuma ku Facebook TikTok bese uthi ingoma zakho ke itholakala laphi ingoma zikaGadla Nxumalo kuzona zonke nje izitolo zomculo online uyakwazi ukuthi uthole ingoma kaGadla ku YouTube futhi uyakwazi ukungena uGadla ku Facebook uGadla Nxumalo ku TikTok uGadla Nxumalo futhi nakhona bese kuba khona WhatsApp khona inamba engitholakala kuyona ku WhatsApp engikwazi ukuthi ngixoxe nabantu noma ngabe umuphi umuntu othanda ukuxoxa nami uma ngabe ukhuluma into engayizwa ucingo bese ngiyalivala uma ngabe ubhala into engayiqondi angiyayiziba kodwa nje ku WhatsApp ikhona inamba u073 52 65 842 073 52 65 843 hayi ke mfowethu sishiye nomyalezo siyisizwe nanka amaholidi azoqala kungekudala mfowethu ke sithi nje aseqalile ndaka baba uthini wakho umbono ekutheni siphathe kahle nezitofela zizophuma manje nokubulalana kwabantu emgwaqeni beshayisana siphe nje mfowethu umyalezo wokugcina sesihamba mntana ekhe into engathi mfowethu lento ihleze kuthiwa kuneyingozi kaKhisimusi azikho ingozi kaKhisimusi amaphoyisa aqinisa umthetho ukuthi abopha abantu plazi kodwa ngoba sisashila ukuthi inkinga zemali namaphoyisa awanazo imali usho ukuthi lento inkinga kaHulumeni uHulumeni akanyusa ukuboshwa kwabantu emgwaqeni anyusa ukuholela amaphoyisa imali ukuze ingozi ingabibikho emgwaqeni ayikho ingozi kaKhisimusi ingozi ukuthi umuntu aphuze adrive imoto abantu bayeka abantu ukuphuza ngoba ingozi ezokuphuza kuzona ingozi kaKhisimusi ingozi ukuphuza ngamaholidi kunjalo so ke mfowethu kodwa ungathina interview yethu mfowethu like hayi mfowethu kusetshenziswa ukuthi mhlawumbe kuzobalula uzofika kuthiwa ukuthi nje nokuba ukuthi i-interview iba mnandi ngokubuzwa umsakazi hayi fake umsakazi interview mnandi ngomsakazo imnandi ngombuzo mfowethu ngeke ivele bemnandi ufuna ngicabange mafuna ngiphendule uvela manje mangizovela kuthiwa manje ubona ukuthi nayo lento nje ayibuzayo akayazi wayena nje akayazi uyithunyiwe nje ukuthi ozoyibuza siyabonga nje ukuthi sibuze umsakazo sezingeni right amatema lombhemu iyalandela ingoma siyabonga kakhulu sure